Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibanda okubingelela uNdlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba siphe usuku oluhle. Zinhle zonke izinsuku ezivela kuye. Ngoba yikho into embi evela kuNkulunkulu wethu. Konke okuqhamuka kuyena kuhle. Siyabonga kakhulu, siyamdumisa uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Ndlalifa izulu. Ngizolokhu nginicela nilethe abantu. Ngiyanicela lethana abantu. Yabona indlela abaphuma ngayo kulezi iy'nsuku. Ungathi bayahola, baholela ukuphuma. Ngoba uSathane udlale ngabo wabathembisa ukuphuma. Uma kungenjalo, nina niletha abantu kusho ukuthi anibachazelile kahle. Okukodwa nje kulokho. Umuntu uyachazelwa azathunyelelwe nezinye inkonzo khona ezohala afisa ukungena. Uma engahali kusho ukuthi akazizwa lezi inkonzo musukumfaka. Hayi musukumfaka ngoba kusizana ukufaka abantu baphume. Njengamanje sekungena abantu abangaphansi kwabaphumayo. Okungukuthi igroup yadraineka bayehla abantu. Uma ngaphazami njengamanje abantu behlile ngabantu abacishe babe u10 kulabo bebekhona. Okungukuthi bayalethwa abantu kodwa abafiki ekuthenini babe ngaphezulu kwabaphumayo. So sesisebenzele emuva-ke. Okungukuthi igroup isiyancipha isakhuli. Kanti sithi sibheke kuphi ku10,000. Ake ufake amandla akho nje. Ngicela ngikuKristu. Khona enye into sekuthiwa ngisho. Yazi khona into okuthiwa mangisho. Ngizoyisho-ke ngoba uJeremiah 48:10 uthi uqale kusiya umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. So sengiyayidedela-ke inkemba yami. uNkulunkulu angikutshela ukuthi kuyisono kuwe. Uma ekutshela ethi ngenisa umuntu bese ungamngenisi. Uma ekutshela ethi ngenisa umuntu busuthi wena mhlawumbe uzophuma nalo. Wazi kanjani ukuthi uNkulunkulu uhleleni? Uthi isono ukuthi akutshele ukuthi ngenisa umuntu ekhaya lezwi bese ungamngenisi. Ngokufana isono uma kufika la wena uphuma khona bese uyabakhipha abantu abafakayo. Isono futhi leso. Ayike kufika nje manje lokho njengoba ngikhuluma nawe. Mina-ke ngeke ngigodle inkemba yami egazini ngoba ngifuna ukezulwini. Ngiyazi lamazwi engiwakhuluma aqinile, ayashisa kodwa ngizowakhipha njengoba enjalo ngoba kuthiwa mangiwasho manje hayi kusasa. Lethana abantu bazalwane, lethana abantu. Ayisibuyele emuva igroup kaNkulunkulu ukhona esekhulumile nawe etfaka loya muntu naloya muntu kodwa wena umfaki hayi uyangithusa mina. Uyangithusa kanti ulalela bani? Ulalela bani? Ayike angidluleke lapho. Siyezwini lethu lezi insuku umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu. NgokaJohn chapter 17 sisekuyena uverse 1 noverse 2. uNkulunkulu owaziyo ukuthi sofika nini kuverse 26 sibuka lo mkhuleko. Ngoba mhlambe iviki lesibili leli sibhizi nje noverse 1 and 2. Mhlambe lesithathu angazi mina ngoba ngivele ngitshelwe nje ukuthi uqhubeka la noma uqala la noma usahlezi la. Bese kwambulwa njengoba kwambulwa nje. Asifundeke. Ngiyaxolisa. Asithandaze kuqala. Sengifisa ukufunda. Angithi manje khona lokhulumayo. Asithandazeni bafowethu, siguqeni, simgoqele uJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Asinayo omunye esingamgoqela. Ake simgoqeleni udalile izulu walendlala, owudala umhlaba, owuphanyekezeni. Umhlaba ungowakhe nokugcwala kwawo. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa, ngiyathoba phambi kobuso bakho, ngiyaguqa
phambi kobuso bakho. Ngiyacela Nkosi ubusise lona loyo oyilalele lenkonzo eguqile noma olalele lomkhuleko eguqile. Mbusise Nkosi uphendule imikhuleko yakhe, uphendule Nkosi izicelo zakhe ngoba uyakwesaba, uyakukhothamela. Akakhothameli obhali, akakhothameli onkulunkulu abanemehlo kodwa babona, banezindlebe abezwa, banezandla bakwazi ukwenza lutho, baney'nyawo abahambi, kodwa ukhothamela wena uNkulunkulu odale konke. Siyabonga Nkosi, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ukhulume uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu bangcwele kakhulu, siyamdumisa. Lokhu ngikhona-ke la eStudio 3. Asifundeke izwi lenkosi laphaya ngokukaJohn chapter 17 verse 1 verse 2 kufundeka kanje. uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Kahle hle sisagxile kuverse 1 noma sifunde uverse 1 noverse 2. Silaphaya-ke ngokaJohn chapter 12. Siqala kuverse 26. Uthi uJesu, uma umuntu engikhonza akangilandele. Bayathanda abantu ukumkhonza kodwa bafuna ukumlandela. Bayathanda abantu ukumkhonza kodwa bafuna ukwenza izinto azifunayo. Ngiyavuma ezinye zazo zinzima, kodwa uma usuzinikelile wathi uyazenza, uthi uJesu umthwalo wakho ulula. Yazi ulula umthwalo wakho, ulula kabi. Kunalezi zinto enizenzani zenzela uSathane. Ezinye zazo nirisk ukuphila kwenu, urisk ukudutshulwa, urisk ukubulawa, phuma ngamawindi, uye endodeni. Akuphunywa ngamawindi makuyiwa kwaNkulunkulu. Ziningi izinto enirisk ukuphila kwenu ngazo ngenxa kaSathane. Ebekukhohlisa uSathane. Ngoba uyakhohlisana. Athi unezulu engenalo enesihogo. Akukhohlisa uSathane. Athi yomukela abantu ezulwini esesihogweni. Uzobe ubamukela phusha ukhala. Uthi maye. Ngoba leyo ngoma iyacula esihogweni. Hayi kunekhwaya elikhulu esihogweni likhala umaye maye. Lapho impethu yakhona ingafi. Lapho umlilo wakhona ungacimi, impethu yakhona iyinsimbi. Ithi mayingena kuwe ushe ukhale, iphumela ithanda khona. Kuney'nyoka ezilala nabantu abebekhonza ucansi emhlabeni. Le nyoka iney'pikili, ingena esithweni sakho sangasese, iphume emlonyeni, umphumela ithanda khona. Akhathalisekile ukuthi owesilisa noma owesifazane. Iyinsimbi, ithi ingena ibikushisa inomzimba oney'pikili, ibikulimaza, uzubuhlungu emzimbeni kamoya, ngoba owenyama sesiwugqibile. Hawe madoda, owenyama usuke u6 feet down. Kuwo lo kamoya, impethu yakhona ifi. Ufuna lokho? Ufuna leso sihogo? Uzosithola. Qhubeka nje wena udla izono. I-application yokungena khona. Yobe ubemukela khona-ke. Wena ucabanga ukuthi yobe ubemukela ezulwini kodwa ubusebenzela uSathane? Ngeke. Ezulwini abantu abemukelwa. Sengathi abantu badideka. Abemukelwa abantu ezulwini. Bafika nenkosi uJesu. Emva kokuba elande ibandla. Hayi. Uthi ngidlule lapho. Uthi kuJesu, uma umuntu engikhonza akangilandele, nalapho ngikhona mina soba khona nesikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza, uBaba uyakumazisa loyo. Verse 27. Kalokhu umphefumulo wami ulisizi. Ngiza kuthini na? Baba, ngisindise kulomzuzu. Kodwa ngenxa yalokho ngize kulomzuzu. Baba, khazimulisa igama lakho. Uze kulomzuzu ukuze akhazimulise igama likayise. Indlela alikhazimulisa ngayo ukufa okubuhlungu ngosuku lwesithathu avuke, bese liyakhazimula igama likayise. Kuthiwa-ke kwase kufika izwi livela ezulwini lithi, ngilikhazumulisile ngobuya ngilikhazimulise.
Ngakho abantu babemi bezwa bathi beliduma, abanye bathi ingelosi ikhulume naye. Yabona uNkulunkulu ekhuluma nomuntu wakhe, abanye bezwa ukuduma, abanye bezwa umsindo nje, kodwa akhuluma naye usuke semzwile. Ngisho ukuthini? Ngisho ukuthi mhla ekhuluma nami naningekho anizwanga, kodwa nibona ngezenzo nangey'thelo, cha, le ndoda le khona wakhuluma naye. Yilokho okwenzeka kuJesu, ngoba uJesu uthini? Uthi uJesu kuvesi 30, leli zwi alizanga ngenxa yami, kepha ngenxa yenu. So uyakhuluma uNkulunkulu nomuntu, abantu bezwa umsindo nje, kanti usekhulumile yena. Bambone ibhiringane ebheka phezulu, bambone evuma izono zakhe, bambone ishintsha impilo yakhe, eyeka ukumake-up, eyeka ukufaka udaka, eyeka omaskara, kanti aye usezwile, ayeka ukuluka inuphi, kanti aye usezwile. Hayi usekhulumile ongathethi imanga, wakhuluma naye nje kuphela. Abantu bezwa umsindo, bawuzwa kanjani umsindo? Bambona ngoba eshintsha, bese bethi hayi ikhona into esimngenile, yilena-ke yenzeka la. Bathi khona into esimngenile usibanibani, abazwanga kodwa babona iy'thelo. Ngibuza ukuthi kuwena ziyabonakalani iy'thelo zensindiso yakho? Ushintshile yini? Ukulahlile yini okudala? Umkhumulile umuntu omdala na? Ungasikhohlisiki ukuthi uJesu ukuthintile. Khona leli culo elithi ngizwile isandla sakhe sengithinta, balithanda kabi, kodwa impilo ithi asikaze nje simthinta isandla, kodwa uthi uzwile yena. Kadwa lamanga aqanjwayo bafowethu. So ngena kuliphi izulu? Iliphi izulu ongena kulona? Uthi uzwe isandla sikuthinta, kodwa ungazizwanga. Hayi mina ngizwa le ndaba. Hayi angizwa mina. Uyoxolisa nini labantu ucule kangaka kubona? Wathi uzwile isandla sikuthinta. Mhlawumbe usizwile esikaSathane, ngoweSikaSathane asishintshise umuntu. Hayi simthinta amaqeda aqhubekele phambili. Simthinta amaqeda azidle kakhulu izono. Simthinta amaqeda acwile kakhulu ey'nkanukweni. Hey madoda, hayi sizobe simthintile. Hayi ngoba siyathintana esikaDevil. Uzwe siphi-ke wena ubucula nje uthi uzwile isandla sikuthinta. Impilo yakhe ayisoze yafana. Nothi into yoSathane impilo yakhe ayiphindi ifane. Hayi ayiphindi ifane. Usuke engakuthintanga. Yabona uma ikuthinte kahle, sigcwala abamaningi amademoni. Ushe la ikushisa inkanuko ubamba abantu besifazane ngenkani. Nabesifazane baswela amandla okuyibambela bazishelele. Hayi-ke sikuthintile esikaSathane ngoba siyathintana. Sithinta umuntu acwile kakhulu ey'dakamizweni. Simthinta umuntu acwile kunoma yini, abe nolaka kakhulu kunakuqala, aze athiwe seshaya abantu. Sikuthinta kuphuma inhlamba, sikuthinta ungakwazi ukukhipha ize lakhayo, udicilele phansi. Hayi sikuthintile esikaSathane. Ubungeshintshe kodwa ukuthinte esikaJesu. Sikuthinte kungena ukuthula, sikuthinte sihlangule izono zakho, sikuthinte umphilele, sikuthinte uqonde ekhaya ezulwini ucula uthi siqonda ekhaya nithini na. Sikuthintile-ke, awusenandaba namuntu, uqonda ekhaya wena ukuthi uthini oseduze kwakho, akudokwe ligayelwe wena lelo, ngoba wena uqonda ekhaya. Hayi asambeni bafowethu siye ekhaya, asambeni silindiwe ekhaya. Uthi-ke uJesu, leli zwi alizanga ngenxa yami, kepha ngenxa yenu. Ngiyakhumbula ekhuluma uJesu uqobo lwakhe wakwakhuluma noPawuli. Wakhuluma noPawuli lapha kwiZenzo chapter 9. Wawa phansi emhlabathini wezwa izwi lithi kuye, Sawuli, Sawuli, ungizingelelani na? Kulukhuni kukhahlela ezinkandeni. Wayesethi, ungubani Nkosi? Yabona indlela akhuluma ngayo. He doesn't have to introduce himself. Uvele wazi nje ukuthi inkosi ke le.
uthi ungubani wena Nkosi? Makuthiwa Saul, Saul, ungizingelelani na? Awuyicabange lento. uPaul yini angadideki? Inkosi ezingelwayo. Kodwa wadidekanga wathi ngubani Nkosi na? Wazisho wazintroduce wathi mina nginguJesu omzingelayo wena. Verse 6. Kodwa vuka ungene emzini uzakutshelwa lokho omele ukwenza. Ngilake la ngikhona ku verse 7. Kepha amadoda ayehamba naye uSaul ayeme engena ukukhuluma ngokubezwa izwi kodwa engaboni umuntu. Yambona uNkulunkulu nezinto zakhe. Mayikhuluma noJesu kuzwakala umdumo wezwi. Baqonda abantu liyaduma kodwa uJesu uzwile. Futhi abesesho athi lokhu kwenzewelwe nina uthi nibone ukuthi ngithunyiwe. Kodwa mase khuluma noSaul bayezwa abantu ukuthi kuthiwane kuSaul kodwa ababoni lutho. Ngeke sayikhuluma ke yakhe yena ngoba yena isevalekile amehlo. Ngoba impilo uma usuhlangane naye ayisoze yafana. Hayi ngeke ifane uhlangane nobani naye uJesu Kristu waseNazaretha. Uthi nginguJesu omzingelayo wena. Wena uzomzingela kuze kube nini? Ngoba phela mawudla izono yamzingela. Lithi izwi lenkosi mayisebuya nabamgwazayo bayomlilela bambheke. Uyamgwaza wena. Mina ngikhuluma nawe ongafuna ukuhlukana nezono. Umgwazelani ngempela? Uzothini usushe esihogweni? Uyokhala ngobani? Yakhuluma ingonyama kaJuda madoda. Yathi Saul, Saul, ungizingelelani na? Kulukhuni kukhahlela ezinkandeni. uNkulunkulu mayevuma solichaza inkande ngelinye la. Wayesethi ungubani Nkosi? Yathi Nkosi mina nginguJesu omzingela wena. Khona vuka ungene emzini uzakutshelwa lokho omele ukwenza. Kanye nenkinga ulethe isolution. Vuka ungene emzini. Namanje ngithi vuka uyithathe. Mukela uJesu. Ngoba ngeke ikusize lempilo oyiphilayo. Ayingeke ngempela ikusize. Vuka nje uyithathe umukela uJesu. Jesu uyakuthanda, Jesu uyakufuna. Sisakhuluma ngayo indaba yokuzwa kwakhe izwi. 11:42, John 11 verse 42. Ngesikhathi uJesu ehamba eyokhulekela uLazaro sebemngcwabile zizini insuku. Uthi kuMatha, angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uzakubona inkazimulo kaNkulunkulu na? Inkazimulo kaNkulunkulu ibonwa abakholwayo, ayibonwa noma ubani. Base belisusa kitshe. uJesu waphakamisa amehlo wathi, Baba, ngiyakubonga ngokuba ungizwile. Hlobo luni lomkhuleko lolu? Uthi uJesu masithandaza, asothandaza sibonge, sikholwe ukuthi esikucelayo sesinakho. Uyasipruvela. Uyazi ukuthi uqala ngani? Uqala ngokubonga. Thina siqala ngokucela bese siyabonga. Yena uqala ngokubonga. Uthi Baba, ngiyakubonga ngokuba ungizwile. Impendulo akaqhamuki njalo. Bangaki phakathi kwenu abasho njalo? Baba, ngiyabonga ngokuthi ungizwile. Ungakasho ukuthi ufunani. Mina ngiyabuza kodwa kumnandi ukukholwa. Ngoba mawukholwa uzoyibona inkazimulo kaNkulunkulu. Mawukholwa uzoqala ngokubonga ungakaceli. Uthi uJesu, Baba, ngiyakubonga ukuba ungizwile. Verse 42, bengazi mina ukuthi ungizwa njalo. Wena uyazi ukuthi uNkulunkulu ukuzwa njalo? Mongalidilizile udonga akakuzwa. Diliza udonga uzokuzwa. Ngofunda amaHubo 34 verse 15, uthi indlebe yami kukho ukukhala kwabalungileyo. Indlebe yakhe. So mabeqala abalungile bekhala uyabezwa. Kodwa uma ungalungile izono zakho ziwudonga za 59 verse 1 and 2. Bengazi mina ukuthi ungizwa njalo. Kodwa ngenxa yesixuku esengiphahlileyo ngishilo lokho ukuze bakholwe ukuthi nguwe ongithumileyo. Kukhona izinto akazenza uJesu ezenzela isixuku nje. Kodwa uyazi yena ukuthi uYesu semzwile engakaceli. Yikho ebonga futhi uyazi ukuthi umuzwa njalo. Verse 43, esekhulume lokho wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Lazaro, phuma. Eyibona lento? Uyazi ukuthi uNkulunkulu umuzwa njalo.
uyazi ukuthi usemzwile kodwa akakasho ukuthi Lazarus uphuma. Thina nje sibaningi so sibe sizosho sephuma uLazarus, ngiyabonga Nkosi ukuthi ungizwile, ngiyabonga Nkosi ukuthi ungizwa. Cha, okokuqala ukubonga ugcina ngokucela ekwaze kwajula ukukholwa. Baba, ngiyabonga ngokuba ungizwile. Bengazi mina ukuthi ungizwa njalo, kodwa ngenxa yesixuku esingiphahleleyo ngishilo lokho ukuze bakholwe ukuthi nguwe ungithumileyo. Verse 43, esekhulume lokho wamemezwa ngezwi elikhulu wathi, Lazarus phuma. Waphuma ufile eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu, ubuso bakhe bumboziwe ngeduku. uJesu wathi kubo, mthukululeni nimyeke ahambe. Mthukululeni nimyeke ahambe. Angikho kodwa lapho. Ngisekuthenini ake sifundeke sonke uqala ngokubonga. Ngiyabonga Baba ukuthi ungizwile, futhi ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo. Bese uyacela-ke kuzovuleka elinye ipheji namhlanje lokuqala ngokubonga ugcine ngokucela. Ake siguqe sithandaze bazalwane. Limnandi ivangeli, limnandi ivangeli kakhulu uma ungalishebi, ungalihlanganisi nezinto, ulidla nje lodwa. Limnandi ivangeli. Ngiyacela siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. Baba, egameni likaJesu ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo. Ngiyabonga uNkulunkulu wami nomusa. Ngiyabonga ukuthi usungizwile namanje. Busisa-ke Nkosi lona loyo ocelayo. Busisa bonke Nkosi abadinga ukubusiswa. Phendula imikhuleko ayenziwayo ekhaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Phendule Nkosi abasemkhosini ngendlela ezahlukeneyo wenzela igama lakho udumo. Philisa abagulayo. Uyababona Nkosi njengamanje bathintile indawo abagula kuzona. Ngithuma izwi lakho elinamandla njengokweHubo 107 verse 20. Ngoba ngiyazi ukuthi uyangizwa, ngoba ngiyazi ukuthi usubaphilisile, izwi lakho seliyawenza umsebenzi. Siyabonga Nkosi, ushilo wathi masicela sikholwa asokwazi ukuthi esicelayo kuyenzeka ngaso leso sikhathi. Mabakhululeke Nkosi ababoshiwe ngo-Isaiah 61 verse 1. Ngiyabalanda emkhathini, bayakhululwa, bayakhululwa, bayakhululwa. Bayakhululwa ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngiyababiza ngithi inyakatho, iningizimu, intshonalanga nempumalanga ibakhiphe. Labo badalela inkazimulo yakho Nkosi beze bangene ekhaya lezwi. Mabangene ekhaya lezwi bazozwa indaba ezimnandi zasezulwini. Siyabonga Nkosi, busisa bonke abaletha abantu. Babusise, isibusiso sakho sihlale phezu kwabo. Bawuthola umvuzo ngosuku lokugcina. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Uyisimanga. Siyambonga kakhulu. Sohlala sifunda nje. Ube nentambama enhle, ube nosuku oluhle. Ubaba uNzibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.